Kuqalile ukufunda namhlanje kuzozonke izikole ezifundazweni zakuleli. Kepha ke abanye abafundi abakwazanga ukubuyela ezikoleni njengokujwayekile ngenxa yezinkinga ezahlukene, ikakhulukazi ezithinta ingqalasizinda yesikole. KwaZulu-Natal umphakathi obuthukuthele ugane unwabu wasenqundu enkandla uvale thaqa amasango esikole namhlanje kuseni wenqabela abafundi ukuthi bangene ngaphakathi. Lo mphakathi ufuna ukuthi uhulumeni engeze amabanga okufunda ukusukela ku grade 10 kuya ku grade 12 kulesi sikole, njengoba siqala ku grade R sigcine ku grade 10. Abazali bathi umnyango wezemfundo ubenzela phansi kanti lokhu kukhinyabeza ikusasa lezingane zabo. Siyabaseka ngobuhlungu esibona benzeka isikole sethu asinayo intuthuko, asinayo inqubekela phambili lokwacelakala ugrade 11 and 12 kodwa manje abakwazi ukusisiza ngalutho. Manje kufanele ke suseke umphakathi, yebo khona kubuhlungu ukuthi abantwana bethu bagcine bangangeni ngaphakathi esikoleni bangafundi. Siphatheke kabi kakhulu kodwa akukho esingakwenza. If umnyango mawungasondela nje eduzane uzosiza usifakelela amaklasi acelwa umphakathi kuphela singabonga. Abafundi bathi lokhu kuyabahlukumeza bazogcina beduva emakhaya. Lokhu ngihlukumeze ekuthenini angeke ngikwazi ukuqhubeka nekusasa lami ngisakwazi ukuqhakaza ngoba ama grades awekho, ugrade 11 no grade 12. Njengamanje mina ngihleli ekhaya anginaso isikole kuza kuso ugrade 11 kumele ngabe ngikhona njengamanje esikoleni kodwa anginaso ngenxa ukuthi kwezinye izikole abawuthathi unqundu ozwenza ugrade 10 abawuthatha unqundu ozwenza ugrade 11 bathatha ozwenza ugrade 8 ngoba bathi bafuna uyikhulisela zona izingane zabo. eBloemfontein abanye abafundi bakwezinye izikole abakwazanga nabo ukubuyela esikoleni namuhla ngenxa yezikhukhula. Laba bafundi kumanje babhaciswe emahholo omphakathi kanye nabazali babo kuze kuba bathola usizo. Everybody lost everything. And the more important thing that we are concerned as a religious interfaith is that the children doesn't have any document, any uniform. And now we engage with the Department of Education District Motero to come and see what they can do and assist these children. eNorthwest isikole esithole u40% kubafundi abaphase umatric ngo2019 sithi konke sekumi ngomumo okwenza ngcono kulonyaka. Izigameko zodlame zangonyaka owedlule zakuphazamisa kakhulu ukufunda kulesi sikole. Abafundi banethemba lokuthi lonyaka uzoza noguquko. I feel very excited about being in matric. I seriously hope to upgrade from what they did. I do not blame them in any way. They were taken away from their homes. They were worried at some point. I'm hoping to be the success story of my family. Become a lawyer. Start something new. We are going to intensify our interventions. Firstly, we are going to start with our grade 12s. So that we can get them from day one. Othisha bathi bazokwenza konke okusemandleni ukukhuphula isibalo sabafundi abaphumelelayo.